uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele uPastor Winnie ngobalini ofanele ukuthi ke qikelela ukuthi uba imember uba umlandeli uyanikela kwi-channel bese kufuna kusongo 9 ekseni ka ntambama kuphela ngomsombuluko kuya ku Friday kuphela ngomgqibelo abantu abayenkonzweni Sunday abantu abayenkonzweni sibheka ke udaba lwamaphupho uvela ijele ukuthi uphupha udlu kodwa phela ovuthiwe kunako ke lo moya ukungabingelela abantu ngiyacela ngaza kwethu ukubingelela nokucela into ebalekile yabona. Number 1 yini kodwa phela is avocado. Yes, so ubedla a ripe avocado ubedla ukotha phela ovuthiwe. So number 1 isikhathi esiningi uma ngenza ukuphuphe ukotha phela kupho oluhlakhuluma ukudla lusho ukuthi ke umuntu ofanele alindele inhlanhla nenhlala kahle noma afuna alindele impilo enhle futhi emnandi ngenxa yokubusiswa ngomsebenzi noma be ukwenza inzuzo ngomklamo noma ke uma uzophunyelwa zimali. Amahubo 128 verse 2 ngoba ke uyakudla umsebenzi wezandla zakho uyakuba nenhlanhla nempumelelo. Number 2 kuyenzeka futhi umphupho kataphela kuba uphawu oluhlakhuluma ukudla osweliveza la ukuthi ukhonjisa ukuthi ke uzophumelela zizofezeka ifiso zakho ngakho ke umuntu ozokuthokozela ungabe uphiwa imali okanye ukuthola umsebenzi noma inzuzo ngomklamo okanye ngemuva nje kokuyikhandla kwakho kulo osuyikhandla ngakho yabona. Isaiah 1 verse 19 uma nivuma nilalela niyakudla okuhle kwezwe. Number 3 kuyenzeka futhi uma uphupha ukona phela sekuthele njengophawu luhle kakhulu uma udla lubeluvezela ukuthi ngenzeka wena umuntu osekhonjisa ukuthi ukhulelwe uma umuntu wesifazane noma ukhulelise umuntu uma ukuthi umuntu wesilisa. So lokhu kusho ukuthi uzothola ingane enhle maduze. Number 4 kwesinye isikhathi kodwa umphupho kodwa phela kungaba uphawu olungaba olubi ma ukudla kanti awusekho esikhathini noma esimeni esifanele lusho ukuthi ngenzeka umuntu osuke edliswa isitha uma kuthi wena lokho kodwa phela ubona ukuthi ke awukulungela ukudliwa wonakele noma ubukeka osolisa yabona. Ngokamakho 16 verse 18 uma bephuza okubulalayo abasoze kwaba ke nangozi ke siyathenga ukuthi uNkulunkulu emuhle enomusa noma bekuyidliso angeke laba namandla kodwa la kuwe kuyinhlanhla kuyimpumelelo ezayo. Siyathoba.